Esandleni sakho sibeka konke, esandleni sakho sethemba konke, esandleni sakho Nkulunkulu onamandla sithola konke esikudingayo. Nangaso lesikhathi Nkulunkulu onamandla lapho unyaka ukhothama khona, siyabudinga ubuNkulunkulu bakho, siyabudinga ubukhona bakho empilweni zethu. Baba onamandla, ayisithi sonke esiyobona Jehova ukuphetha kwale nyanga. Kukhona labo ke Nkosi yami sebebhaliwe Jehova ey'ncwadini zabantu abafayo. Kukhona labo Moya oNgcwele sebebhaliwe ke Jehova ey'ncwadini zabantu abayongcwatshwa. Kukhona labo simakade sezulu amathende omngcwabo semisiwe Jehova Nkosi yami emizini yabo amiswa zinhliziyo Jehova Nkosi yami zezimfamona. Kodwa inkosi yami siyasondela ebukhoneni bakho. Sithi wena uyithemba lokuphila. Wena uNkulunkulu ongahlulwa yilutho, wena uNkulunkulu onamandla. UNkulunkulu osithwalayo, uNkulunkulu osimelayo. uNkulunkulu osivikelayo, uNkulunkulu osenzelayo Jehova Nkosi yami okuhle. Jabhisa ke Nkosi yami izitha zethu uMoya oNgcwele. Jabhisa ke Nkosi yami labo abangasifiseli okuhle. Jabhisa ke simakathe zulu labo abafisa okubi njalo uma ngabe besibona. Baba ukufa okuvela kumuntu inkosi yami siyakukhuza siyakuvala ngoba nkosi yami sinawo amandla okuvala lokho okungaveli kuwe samukele lokho okuvela kuwe kuphela ngelakhe igama ke nkosi yami nowakho umusa makube njalo nkosi yami makube njalo Jehova Makube njalo Moya oNgcwele, makube njalo Simakade sezulu, ngowakho umusa nolwakho uthando. Makube njalo. Jehova benani anithwale 2025 sikhuleke ngamandla singakuvumeli okubi.